sithi uJesu wabethelwe eCalvary kunale bethi nje limnandi kungenxa yesono sethu siyakhwethwa manje siyakhwethwa manje uJesu wabethelwe eCalvary banqwe uyabona manje kungenxa yesono sethu Sanini mo uJesu wabethelwe eCalvary ambaswa abantu kungenxa yesono ambaswa abantu uJesu wabethelwe eCalvary Suga! Ay mafoto naga Yaw falo ngomnyango Yaw samnyango
phansi. Hlalani phansi. Sanibonanga. Asenzeni izandla senu. Awu. Angeke phela mina nihambe nje. Hayi. Hayi kulungile bafowethu. Hayi. Izawuthiwani kodwa lento? Ningixoshe. Bosombingelele kodwa makhelwane.